Ngicela ukunibikela ababukeli bokusponsor Amajongo channel. Yabona namhlanje ngifisa ukukhuluma nombukeli wale channel ukuthi ukuqala kokuthakatha kubona ukuphatha umuntu. Siyazi ukuthi ke isikhathi esiningi umuntu umethakatha kufuna ndize ngemshanelo, kufuna benemfene, kufuna benemithi yokubulala abantu, adlisa abantu, angalala ebusuku, ahambe thakatha imizi yabantu, efaka izichitha abantu, enza yonke into lena imbi ngomuthi. Mhlawumbe umunye abe nemkhuvu, mhlawumbe umunye abe notikoloshe, athakatha abantu, abulale nje ngisho abantu. Kodwa namhlanje ngifisa ukuthi ngicacisele ukuthi ukuthakatha aqala lapho enakusikona kodwa futhi lokho kunomuntu othakatha kodwa ongazenzi lezo zinto. Uyabona masikhuluma ngokuthakatha, uyabona mangabule inhliziyo embi ufisela abantu izinto ezimbi, awuphathi kodwa ufisela abantu. Kunomuntu obulala abantu kodwa akasiphathi isibhama, akuphathi ummese, akaza kodwa ngenhliziyo athi engathi angafa, usembulele lo muntu usuke sewumbulala. Namanje la ngifuna esikhulume ngani ngokuthakatha ukuthi uma ufisela abantu izinto ezimbi ungabafisela abantu izinto ezinhle uyathakatha. Umuntu enza into enhle ngamandla akhe wonke ngesikhathi abanye abantu bemncoma ukuthi uyenzile leyo nto yinhle, kodwa wena uzofuna ukuthi ubheke iqhashazi nje encane bese uyaligxeka sewonamathela kulona, uyathakatha. Ukukhuluma kabi ngomuntu, umhleke umuntu, umfisela izinto ezimbi, uyathakatha. Ukuthi ube nomuntu ongafuni ukuthi umbone engcono kunawe, umcindezele, uyathakatha. Ukuthakatha kona ukuthi uzophatha umuntu ngempela. Kunabantu othola ukuthi ke mbukeli wokusponsor Amajongo channel umuntu afakutakule nje, akuthatha umuntu afake emsebenzini, umuntu afake emsebenzini usebenze, indleko zenu azifani. Wena ezakhe indleko ufaka mhlawumbe indleko zakho zincane, afaka emsebenzini, mayafaka emsebenzini wena sowuthenga imoto noma solungisa umuzi wakini noma sewenza ngcono kunaye wena, aqale abe nenhliziyo ibe buhlungu inhliziyo. Ukuthakatha konke lokho yisona sigaba sokuqala leso sokuthakatha nje ngifisa ukuthi nje usibone mangabe ukugabela ubukelo lokusponsor Amajongo channel lo iyakwenza kumanje. Ayi Basopa ngempela, uzondiza ngomshanelo, basopa ngempela nje uzothakatha ngoba izona sigaba sokuqala leso sokuthakatha nje. Uthola ukuthi nje wena nje umuntu yiso uyaqala uyamgxeka umuntu awusamfiseli izinto ezinhle, usoyathakatha nje. Ngoba phela qala kancane kanjalo. 1 awusamfiseli izinto ezinhle umuntu, soyagxeka engathi lento ayenzile ngabheke engathi ngangalunga. Sawenze njani uma uhluleka lapho? Soyaqala ke manje sofuna umuthi. Uzowufuna phela. Uhlangana nabanye abantu abanenhliziyo ezimbi, bathi hayi ukhona ubani nje uyahamba wena leso usuyacabanga ukuthi kani ngempela nje usuyaqala usuyakhokhoba. Phela qala kancane phela soyinyangeni. Hayi manje na umngane wami ngamfaka emsebenzini, manje into zakhe ziyalunga, manje ngicela ukumshaya phasi uthenga imoto. Ngoba kwesikhathi khona ukuthola ukuthi umuntu umthanda umfaka emsebenzini avela athola ipromotion. Empilweni zethu sinabantu abasithanda besibona sihlupheka. Kwesinye isikhathi omunye umuntu akuzwele ukuhlupheka kwakhe bese yakukala, akuthathe bese kubekana ngapha ufuna ukuhlezela ebese kubekana. Ngesikhathi unokuphakama uba ngaphe kwakho sekuqala inkinga, useba nomona. Ukuthakatha konke lokho, yabona, ukuthakatha uzuqala undize ngempene noma uzugibela imfene undize ngemshanelo, ugibela amakabishi noma ugibela isinkwa. Ukuthakatha nje
mbukeli wokusiphathisa amathongo uqala ngokuthi ufisele umuntu izinto ezimbi, uqala ngokuthi ugxeke, uqala ngokuthi uhlebe, uqala ngokuthi ungamfiseli omunye izinto. Kulungi kakhulu wena mangabe ukhulunywa ngento umuntu ayenzile, wena uzibona ungcono kunaye noma wena umbone ngelutho umuntu, uyathakatha. Manje ngifisa ukuthi ngikutshele khona, ngifisa ukuthi ubheke. Bheka ukuthi eduze kwakho ake khona umthakathi. Ake khona umthakathi eduze kwakho. Futhi kufuna ukuthandazela ucele kubantu abadala ukuthi abathakathi abasuka kuwena. Uyazi ukuthi kunemthandazo thina sike siyenze, uthola ukuthi ke ebusuku ngiyathandaza bese ngithi ke mina ngicela ukuthi abantu abangalungile baphume empilweni yami. Ngisho ngishisa impepho. Ngithi ngicela manje umuntu ongalungile asuke empilweni yami. Nami mhlawumbe lokho okukwenze mbukela kusiphanisa amathongo, mhlawumbe wenza umsebenzi noma wenza iladi, ubona ukuthi obani abokujikela. Ngoba kunabantu ukuthi wena uhlala nabantu kodwa nabantu bayakweya. Kumnandi kakhulu niyaxoxa kodwa nabantu laba wena abakubona ungcono kunawo. Noma yini oyenzayo wena impumelelo bayayixheka. Noma beyincoma bayincomi nje ukugcwala. Uma beyincomile yagcwala into yakho kodwa bazozifaka nabo bafuna ukuthi ke nabo bagcine benze kangcono kunawo. Uthi uxoxela umuntu ngokuthi hawayazi ngenzekele into kanje athi nami ungasasho ngazi nami kwenze ukuthi nokuthi. Lokho ufuna umbhekela kulo muntu akalungile. Uhlwe yini ukuthula alinde ngelinye ilanga noma kusasa noma nje ngenyanga nje ebese ukuthi hawayazi nami kwenzeke into ecishe ifane neyami. Hayi ukuthi mana hawu ngithole ngo200 athi nami yazi into engijike khona ngawucosha ube ngasho ngane ekuqala usuyabona ngoba kwesisikhathi khona abantu ukuthi uyazwana nabo but inabantu abakompetha nawe ukuthi unabantu nje bayakompetha nje bakompetha nawe nawazi kodwa nabangani kodwa kunabantu abakompetha nawe nje abafuna ukubona ungcono kunabo noma bekuvulela iminyango bakuvulela iminyango engaphansi kweyabo ukuze izinto zakho zingezuba namandla ngaphezulu kwabo. Ngesikhathi into zakho ziqala ziphakama zidlobala ziba namandla ngaphezulu kwezabo sekusuka inkinga. Izona mpawu lezi zokuthakatha. Uma ngabe uthola umbukelo wokusiphathisa amathongo ukukhona lokho kube nakho enhlizweni yakho noma nje okube nakho. Hayi. Mntakama ngane kamkhulu. Umntwana wedlozi. Kucela lokho kunqane. Ngoba ngesikhathi wenza kanjalo awubophi izinto zalomuntu kuphela lezakho into zakho phela ngoba ngesikhathi umuntu ungamfiseli izinto ezinhle kunamadlozi nengelosi kodwa ngenhliziyo empilo. Uthi manje into zakho manje nawe ezingasakulungele ezingasakuqondile ezingasakambeli kahle uthwele ebusuku inhliziyo iyabalisa. Ubheka abantu ukuthi ngeke bephumelele ubani bohamba belenyana izinto bashayise ubani unenhliziyo. Kodwa ukuthi umuntu inhliziyo yakhe yimbi kodwa uyifihla ngokuthi amamatheke kodwa yimi lokho kwembukelo kusiphanisa amathongo kuhamba ugcine ekuthe umuntu apartment egcina umuntu useyathakala useyinyanga zangampela zilinyanga awuthi cabuhla ngasiqinise ukuze mangabe ufuqumuza umuntu uqinile noma lo muntu eqinile amadlozi angabuya akakushaya kanti uyakuthakathisa ukushaya ngohlanga manje lokuthakatha selo lokulithikoza uhlanga so uyaqala usuyangena ke manje so uyathakatha uqale iphi njalo la mbukelo kusiphatha amathongo channel khulula la ukhululeke ngaphakathi ushisa impepho ucela mangabe umuntu enze kahle mncome nje ngokukhulu khululeka umncome ungakompete naye uthi nawe nami cha mncome kodwa uma ubabona ukuthi labantu wena bakompete nabo phuma kubona umuntu ongakufisela into enhle phuma kuyena umuntu ofuna ukulawula impilo yakho phuma kuyena umntwana wethongo ongenakho untombize emncumela uyabona